Simo Simanzozo. Anangempela sekunjalo la kweSimanzonzo, mfowamahlobo lophansi wanongoma. Siyabonga kakhulu ngesupport esenithe nasipha yona la kweSimanzonzo ngokusubscribe, comment, ngokusharisha amavidiyo ethu. Izandla endlule ikhanda bafowethu. Sihlabela phambili indaba enguphathele zona ezokuthi uTencane usephumile obala wagxeka abakaBrandwood ngokuthi abanakile amabhinca kodwa amabhinca ayasupport ngokuthenga iy'mpahla zakaBrandwood. Uthi uma ungangena indlu ibhinca wafica oBrandwood abaningi kodwa uma ungabuza ukuthi abaBrandwood sebesenzele ini njengamabhinca uthi ungamangala ukuthi akho lutho. Wasethi that is why yena engathengi iy'mpahla zakaBrandwood ngoba abakaBrandwood bakhombisa ungawakhathaleli amabhinca. Sekube kukhulu-ke kwaba kuningi futhi ukuphawula ngale nkulumo ethule uTencane. Ake sihlangane ezansi sizwe ukuphawula kwakho ukuthi wena uyibona kanjani le nkulumo. Ngabe uTencane uqinisile noma cha akaqinisile? Sihlabela phambili indaba enguphathele zona noma engezona indaba ezihle ezokuthi ubaba kangegama ahlalele ohlala eGoli Samazi uNgiga udume ngokuthi waba uproducer webhova waphinde futhi njengoba esenestudio sakhe eMabhozeni usememezelile ukuthi ubaba wakhe usendlulile emhlabeni. Sendlulisa-ke amanzi wenduduzo emndenini wakaNdlovu nasemndenini wamaskandi okanye njengoba sesila kumaskandi sesomndeni owodwa sengathi ubaba uNdlovu ngalala ngokukhulu ukuphumula. Iy'memezelo enguphathele zona ezokuthi uGadla Nxumalo uthi uyasimemezelela ukuthi udayisa imvunulo, uyayibolekisa futhi nezinye izinto nje zesiZulu uyakwazi ukuthi ayidayise phinde ayibolekise. Yamthinta-ke kule namba engezansi. Siyakhumbuza nabanye uma ukuthi nawe ufuna uku-advertisela kule channel mahhala njengoGadla mfowakaNxumalo uyakwazi ukuthi usinike kule namba yethu engezansi ikwazi ukuthi simemezelele esizweni samabhinca mahhala la kweSimanzonzo. Ngumfowamahlobo ngiyayiteta indawo, ngiyabonga.